ungangumuntu ikhona nje into ongangenza yona wena. Enhle kabi. Enhle kabi yani uyingane wena man. Ngifisa ukuthatha kahle kahle. Kodwa manje umuntu engifisa ukumthatha umuntu stepmother sami. Yabo stepmother sami ngifuna ukusithatha. Ngicabangele. Bengeke ngikwazi ukuyenza kanje ngicina sengenza into kanje ngingazange ngicabange. Into futhi engicabangile le ngihlale phansi ngayo ngajula ngayo. Yabo. Uyaphila mama? Ngiyaphila kanjani? Hey ngiyaphila. Hey bafo. Hey. Hayi. Ngabe uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi ubhuti umntanami. Oh, umntanakho. Yebo. Yabona izinto bozenza ekhaya beze ngifenza mase. Ngani nje mhlawumbe? Yabo nje the way ubuqoka ngayo, the way ubwenza ngazo izinto, ufike uzongivusa, then ngisibuka iTV. Yabo zonke lezo bezithatha ngizihlanganisa ukuthi yazi ngicina sengibe umuntu oba nemizwa ukufila wena. Angithi lokho. Wena bengengene kwena kamerweni ulela ubheke phezulu uqoke le takhe encane kuvela amathanga ungathuki nanokuthuka. Manje awusho ubungamuzwa mengene ekamereni lakho ebona amathanga. Bengimuzwa kodwa phela lokho akusho ukuthi sengaze ngigqume phela bengingazi ukuthi ihlo lakhe. No manje into engifisayo Mina mangichazele sorry but nawe nalento yakho manje seniyayithela ngiphithise isikhanda. Yazi ngitshele mina bengilala noyihlo. Hayi nawe. ayakho umuntu ukuthi ongawazi. nganquma ngaveza amathanga bengiwaveza emzini wami. Hayi kwakho. Wena uyingane. Ufuna ukuthi yonke lento kayihlo yonke lento. Hey kona ngiphathe kona. Yonke lento kayihlo. Yabo kona la. Ufuna ukuzolala la manje wena. Manje bafumisa kanjani ngalomuntu oke wakhipitisa naye senahlukana bekho abanye unabo? Lo muntu sahlukana naye ngoba Ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman le kwamhlabela ingane awusoni migoda le phansi emanguzi kuthiwa kakhulu umuntu wegcini kodwa ke silala sikhona sikho le bhuti wami uyaphila mfowethu? ngiyaphela bhuti kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Yes ukhona. Yebo ngijabule nje ukuthi ufike mfowethu usivashele noma nje kukade lokhu sihlupha mfowethu uthi khona into ekuhluphayo ufuna ukukhuluma mfowethu ngabe nje ukulandisa umbukeli mfowethu yini namhlanje ekubeka la bafu mina already sengibonile vele text yakho ne team yami sasho uzi no asik-invite uzokhala ngodaba lakho. Yeah. Udaba lami mfethu leli kuthenini ngiqale ngibekela ababukeli nabalendeli usinqumo lokhulumayo okuningi nje angachazi nje kodwa nje usinqumo igama into engilethile la mfethu nedala ngikubhalele ngifisa ukuthatha kahle kahle kodwa manje umuntu engifisa ukumthatha umuntu stepmother sami. Yabo stepmother sami ngifuna ukusithatha. Yabona mfethu stepmother sami mfethu bafo angifuna ukufihlela ngiyasithanda mfethu yabo. Yabona mfethu khona ukuthi umuntu uma efikile like mhlambe wena yabo lento mhlambe yenza ubaba wakho yabo ukuthi baba wakho afike nentombi yabo okuba esashona uma yabo uma efika nentombi introduce kunini ukuthi hayi bafowethu ngani zami nangoma omusha senza imali ekhaya ngaseka yabo bese niba nobhathi lo muntu uzosithanda lo muntu usenza nini yabo but mina nazo ubaba bathi mefika nathi stepmother lesi yabo uthi introduce kumina njengengane yakhe yabo baba ke bese ngikhuluma naye oke bese sikhuluma naye yabo yabo siyangitshela ukuthi mfowethu njengoba wazi ukuthi la khaya kusiphila impilo kanjani nangu umuntu manje uma ngiyosijoyina uzophila impilo le khaya yabo haya ngambuka manje naye indlela engibuka ngaso le stepmother mfethu ngingathini sasingifenza mos ngingasho njalo noma ngani noma sasenza mase singenzini kanjalo yabo so ngagcina sengumuntu olingekayo yabo ngifisa ukuthi angathi ngasingena yabo lo muntu mfethu namegeza mfethu yabona bethi megeza ebathroom ngizama mfethu kuyomlunguza mfethu yabo ngoba kunento benginayo mfethu ngaye
yabo lento le manje bengaboni yena i-stepfather sakho uma i-stepmother if usilunguza mhlambe sigeza no besingabona but nami phela bengenza sure ukuthi singabona phela angazi ukuthi uma singibona sitshela ubaba kuzokwenzakalani yabo kanti futhi kuzohamba isikhathi uNkulunkulu amthatha ubaba emhlabeni futhi yabo uNkulunkulu amthatha kubaba kwabhlungu kanje yakona ukuhamba kwababa ke mfethu kwababhlungu kona yabona ngoba ubaba phela bengidodisa yabo so ekuhambeni kwababa ke samngcaba ubaba kwababhlungu kona ngase ngisala naso stepmother yabo emzini wababa phela zonke izinto zababa zasezibiza mina yabo njengenkosana yakhe okay ingabe mhlawumbe umukeli uzoyibuza ukuthi akuwena yini awunaso isandla mhlawumbe ekufeni kababa wakho mhlawumbe wawuzizwa njani ngoba nakho uthanda umama wakho i-stepfather ne no i-stepmother wawuzizwa kanjani after eshonile ubaba mhlawumbe ngabe wawujabula ujabulela i-stepmother ukuthi mhlawumbe uzothola indlela awunasandla lapho hayi mfethu ekhaleni kwababa asikho isandla engaba naso ngoba ubaba into eyenzeka wavela lengozi yemoto mfethu yabo ngikangikhona kulowo moto nje ubona nje la lesibazi lesi nala emlenzeni yabo nami ngalimala khona lapho kulongoza yabo so i-stepmother lesithemba sashonile ubaba azange sikhombise ukujabula nani sasibhlungu yabo sahlala themva kwenyanga sapheka impahla zaso sahamba yabo sesihamba nje la sengicabanga khona ukuqala udaba lami naso yabo ngoba phela manje angifuni lo muntu aphumele ekhaya yabo ya ngoba phela nobaba vele abafabo babe sengasekho sekuyena yedwa umuntu esheki ngoba wayeseqalile ubaba kukhona into ayikhokhile kusona le stepmother yabo so manje sengifuna ukuqhubeka ke la gcina khona ubaba bese ke ngiyasithatha ngabe mhlambe umbukeli uzoyibuza ukuthi mhlambe bese kunesikhathi singanani nuzwa lenhlanzi mhlambe ngabe lento iqale like isikhathi esincane before eshona ubaba noma bese kuyinto kade wena umbuka lo muntu lo muntu ngathini lo muntu indlela ama reactions zakhe ebewenza ekhaya yabo from the start ngifike ekhaya yabona ngoba into beziqoka endlini beqoka into ezincane kodwa lo muntu ambona ukuthi ukhulile yabo ngoba nobaba isikhathi esiningi behlela emsebenzini ubaba yabo isikhathi esiningi ngispenda naye nje la yabo manje izinto lezi bezingenza nami ngicine sengilingeka kuyena mfethu yabo yahamba nje kanjalo mhlambe awunankinga ukuthi mhlambe abangani bakho abanye abantu mhlambe ke uthe ubaba besebenza ubaba mhlambe zikhona izinto ezaphuma mhlambe wathola imali zikhona izinto ezaphuma zababa ngoba ubaba ipolisi yakhe yokuqala noma ke ngiyedazulula imali phakathi abantu but beyinhle isemsebenzini nayo khona imali futhi enye eyaphuma yakhe yabo so zonke lezo zimali mfethu zihleli ngoba nami vele ngiyasebenzela nami yabo zihleli so manje kunokuthi ngiphumele ngaphandle lo ngiyalena le kanivele lo muntu nginalento ngaye mhlawumbe khona umuntu esifazana oke waba naye ukhona ngeke ngaba naye ukhona ngeke ngaba naye ukhona ngeke ngaba naye but lo ngeke ngaba naye uyena lo ngenze ngagcina sengibona ezinye izinto yabo ngoba ama actions akhe bewenza kumina on and off yabo manje la ngiyafenseka ngala into ezenziwa la endlini yabo yes my team ungakhulumi kakhulu ngizothi uvumana ukhuluma kakhulu bafo ngiyacabanga ukuthi umuntu ozofela njengamanje uyena lo mcela ukuthi sikubizele yena bengicela ukuthi ningisondezele yena my team asondele usisi ubafo angaze ngiyizwe le madala Judeni mfethu uthi mhlambe ngabe kungcono kube mhlambe into ongayicabanganga usicabange kahle usho lento ofuna ukuyisho namhlanje bathi ngicabangile bengeke ngikwazi ukuyenza kanje ngicina sengenza into kanje ngingazange ngicabange into futhi ngicabangile le ngihlale phansi ngayo ngajula ngayo yabo uyaphila mama ngiyaphila kanjani ngiyaphila bafo hayi ngabe uyamazi ubhuti yebo ngiyamazi ubhuti umntanami umntanakho mhlambe kwenza ubhuti umntwanami because ingane yala ekhaya mina nobaba wakhe bese sizoshada kahle ubaba wakhe bese ukhokhile nasekhaya ufana nomntanami ingane yomyeni wami engamfica la ekhaya so ingane yami yebo mucabanga mhlawumbe ukubizelene angeke ngazi ngoba khona nezimali zikababa wakhe mhlawumbe ufuna zona ngazi futhi lokho ngeke ngimbangise yebo angazi
Bafo ngakusho namhlanje ukuthi yini esibeka la namhlanje umtshele umama mhlawumbe umabani kuMambhele. Ungakutshela uMambhele mfowethu ukuthi yini ekubeka la namhlanje ekwenza ukuthi uzu-invite thina siyivumane ifilimu namhlanje. Qala ngibingelele kuqala. Yebo sanibona. Uyaphila? Ngiyaphila. Siyaphila. Kade ngakugcina. Hayi ngijabulile ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sihlangane ngalolu suku. Yebo. Noma ngazi kuyaphela ukuthi into ezosihlanganisa noma izogcina enzekile yini. Ngicela ukubiza ngegama nje. Yebo. Thuli. Yebo. Hayi ngijabula ukuthi siphinde sihlangane namhlanje. Hayi ngiyajabula nami kakhulu ngithokozisa. Yize kade yagcina. Kade phela igoli selanithatha. Nasefonini inamba yakhe ngisakutholi. Indaba yamafoni yazi amafoni ayalahleka njalo. Namhlanje bengicela ukubiza ngegama nje ngithi Thuli. Ungibize ngegama? Yes. Awu kanjani manje? Sengenzeni yini lengakenza ukuthi wena ungibize ngegama ngikuzala? Ayikho into yenzile embi. Njengoba nawe uwazi lapha ekhaya ukuthi wafika ngobaba. Yebo. Kodwa manje nawe izinto ozenza phambi kwamehla ekhaya zazi izinhle. Ayikho into emboyenze ekhaya. But kunezinto ozenza ngithi mase ngihlele ekamereni lami ngilele ngilo ngizicabanga ngabo ukuthi kungani wenze lokho kwenzayo noma ubaba lento ayenzile uyenze ngoba mhlambe ethi wenzela mina yini angazi. Kwashona uma kwaphela 4 months ubaba letha wena ekhaya. Yes kwaku right angekho wrong but ekuletheni kwakhe ekhaya ubaba befika kabili enyangeni isikhathi esiningi bese sihlala sobabili ekhaya. Yebo ngithi ubaba wakho uyena umaziyo ukuthi bekufanele ahlale la ehleli khona asilethele imali sidle ekhaya. Ikona bekwenza ukuthi singamboni ubaba wakho ngigcine sengihlala naye. Nanokuthi umhlaba uyawubona ukuthi usuwa kanjani ngeke ngikwazi ukuhlala ngedwa. Njengoba ngihlala ngedwa kumanje angikho right because bese ngikujwayele ngimjwayele ubaba wakho. Ikona ke nami namhlanje ubona sihlele kanje sobabili ngoba ngifuna silungise lelo phutha lelo. Yabona izinto obozenza ekhaya beze ngifenza mase. Ngani nje mhlawumbe Yabo nje the way ubuqoka ngayo, the way ubonza ngazi izinto, ufike uzongivusa vuka sinqumo uzodla ukudla kuready hawu kanti awudli namhlanje wa ungezi kumina namhlanje ngale TV idining sibuka iTV yabo zonke lezo bezithatha ngizihlanganisa ukuthi yazi ngicina sengibe umuntu oba nemizwa yokufila wena. Angithi lokho bengikwenziswa ukuthi uyingane yami hayi ukuthi ngiyakufuna. Angazi But mina bengikwenza ngoba uyingane yami. ngiyavuma lokho bakwenza ngoba ngingane yakho kodwa umuntu omzali ukenza izinto but bengenze ngale ndlela. Wena bengengene kwena ekamerweni ulela ubheke phezulu uqoke le takhe encane kuvela amathanga ungathuki nanokuthuka. Manje awusho ubungamuzwa mengene ekamereni lakho ebona amathanga. Bengimuzwa kodwa phela lokho akusho ukuthi sengaze ngigxume phela bengingazi ukuthi ihlo lakhe selibuka ngenye indlela. Wesiphathi nawe uyamuzwa ukuthi ekamereni lami. Mhlawumbe wena bungawazi ubona ukuthi hey lo mfana lo ungathulele ekwenzakalisa. Sorry bhuti ukukubiza ngomfana yabo ngiya manje ayikho inkinga. Bengingakaze ngimbheke ngalelo lihlo. Ubengekaze futhi enza into ebukhombayo nje ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngayenza into wrong. That is why bengimkhululekele. Bengimkhululekele kakhulu. Uyangithusa futhi nje namanje ngise shocked. Hey South Africa. Manje ukuba shocked kwakho uthini kuyena nango ubhuti mhlawumbe uqale kabusha lento uyibeke kahle uthini usunama feelings wakhe ukuthi akabuya azohlala ekhaya just nje uphinde umbone enqunu ungabe uthini mfowethu? No manje into engifisayo ngeke phela manje ngeke manje ngeke okay mhlawumbe uyikhulume baba singiphathe kwenene manje indaba yakho nje futhi ngathi ngeke ngisayimela nje indaba yakho yabo mina mangichazele sorry but nawe nalento yakho manje seniyayithela ngiphithisa isikani yazi ngitshele mina bengilala noyihlo hayi nawe ayakho umuntu ukuthi nganquma ngaveza amathanga bengiwaveza emzini wami hayi kwakho wena uyingane ufuna ukuthi yonke lento kayihlo yonke lento hey kona ngiphathe kona yonke lento kayihlo yabo kona la ufuna ukuzolala la manje wena ufuna ukuzala phansi kweyiketi zikayihlo ibizwa ngani leyo nto
Musu ukithatha Mfana ungangidakelwa wena. Khuluma kahle ukhuluma enye into angikuzwa kahle. Ungibizeleni la? ngikubizela ukuthi namhlanje mina nawe sakubudlelwana lobo bubakhe nobaba. Angathini uyihlwethuneni? Ubaba ngajabula. Ingaphenduka mina yami indoda ethuneni ngeke ivume leyo nto. Eyakhe indoda engaphenduka but ubaba ngiyakaza aphenduke ngoba uma ngithatha into bekuye yakhe. Hayi beyazi kube ngingazile ukuthi ngibizela lento ngabe ngibiza abanye abantu bazongizwisa lento eyikhulu. Ukhumbule phela. Angizwa lento eyikhulu. Ukhumbule ukuthi ubaba phela walobola lapha kini. Vele walobola ngikufihla lokho futhi mina ngikufihla ukuthi yami indoda yangilobola mina. Futhi yami indoda zange ibulawe yimina mina. Yayishonela nje ngengozi yemoto. Hayi hayibo mawami sesiwami mhlawumbe ungabe unangaka iminyaka ngina 40 manje kulonyaka unangaka ukuthi usinqume iminyaka Hayi mina ngina 37 manje sinqume ibizwa ngani ke leyo nto lonto leyo ayikonto ngazo lentshetsana yabo lentshebe kade ngikhala ngale ntshebe le yakho ngathi nquma le ntshebe enyongo mase kukhuphe le ntshebe kuzocaca ukuthi uyingane ususe lamasimbe entshebe muso kusanganisa iminyaka nje intshebe lekusanganisayo iyasanganisa le ntshebe iminyaka nje nami Mosi ngiyakuthanda kahle ngaloko lokubalekelele ngiyakuthanda yabona ngisho ngihleli azi usuku alipheli ngicabanga nje ukucabanga ngisho ngihleli mfowethu ngizoke sangimemeza yabo noma ngihleli ngithuli yebo bani uthuli yabo mama bomlethela mhlambe ngetray mhlambe abayikho into ebengayenzi lengane bengiyithatha njengoba ngikutshela lengane bengiyithatha njengengane yami ngabe bafo bengeke ngimnikeze ngesandla abanye abantu especially ngoba bekuhlala mina naye nobaba wakhe ngisengijwayele nje ukunikeza umuntu ngetray sengijwayele ukuthi avuka ageze adle abone kumsebenzi wakhe wosuku mhlambe endlini ubugqoka izinto ezingakanani mama mhlambe depend ukuthi kushisa kangakanani mhlambe bafa khona lokho affectile mhlambe makushisa kakhulu yabona mhlambe ufuna sobona izinto ukushisa nokubanda mfethu bekufana ke yabo ngiyabakutshela ukuthi bengihlamba uthola ukuthi mhlambe ifoni ishiye ngale yabo mhlambe seke kamereni mfethu ifoni yakhala yabo ngithi ngiyafika mfethu lele mfethu uqothile uthi embedeni yabo angafihli ngisho ukufihla yabo yabona ensukwini kwezinye izinsuku ngangafuna ukhiwe emoto yabo so imoto wayishiye emgaqweni yabo ngathi mina hayi ma ecela ungibele ukhiwe emoto yabo wathi angena uthatha manje ngiyangena mfethu unqulu ubuyelane negol bafo ngimanje uphinde emuva hayi ngisakude kubele emuva ngoba ngifuna njengoba ngibuyile nje ngithathile leave yabo so ngisafuna ukuspend isikhathi naye nowakuhlelo lokukhuluma naye nothuli hayi usongibiza uthuli manje ngiyazi manje usulaka liphezulu yabo but hlisula ngoba sesithi isikhathi ahamba hey ungazongidakelwa wena ngiyazi phela ukuthi nosakude emasomini ungazongidakelwa usakude emasomini engakholi nawe lokho akusho ukuthi ngeke ngikwazi ukufunela umuntu othandwa yimi njani lengane Nkosi yamani ngizuseni yini eshode ngayo ubaba yesu kona phela ngesikuphamisa ubaba ukuthi ashona ubaba indoda esisebenzile yini engekho ekhaya ayikho manje bafusha ukuthi ungamkhona nje ngoba emngaka awufuthi ngikamanelisa hayibo ngikamanelisa ayikho indlela angafuna ukudla ngayo ngamphakeli hayibo sinqu usubhemani kahle kahle kugcweleni la ikhanda lakho usimende noma itsango ama trucks imani owadle egoli la kumina ngicela uthuli la engimthandayo mama uthi ucabanga wena ucabanga mina kanjani lo mfana umuzi wakubo fanele uvuswe uyena hayi ngam lo ube nentombi lo ehlala nayo wangena shiqo eyinkingeni yimina futhi engamkhipha kulezo inkinga namhlanje sekumele ngilale naye kwenzakalani kuyinkingeni mama intombi yakhe angazi babenzeneni beyithathe leyo ntombi yasebhulwe ngingayazi bahlangana lapha endlini intombi bingakwazi nokuvuka endlini yenza itiye bekipitile lapha endlini ngikhuluma ngentombazana mina engingazi ngisho amanzi ayo ukuphuza valele lapha ekamereni bungakazuzwe lutho mebethandaza mhlambe bobabili ayikho into engayizwa le nto iyakhala kwe ubusuku bonke ayeyeyi futhi ngicela ungangibuzi futhi lengane le isingicike kakhulu ingabe sinqumo mfowethu nomama naye ubufisa mhlawumbe ukulangazelela umuzi wekhala kanjalo cha ngifisa umlangazelela ukukhala kanjalo but ngifisa abe umuntu wami yini umuntu sinqumo isithandwa sami yini isithando wena Thuli wena uyabhema wena kucwele wena la njengoba ngisho ngisanganisa umuzi wakini uyovuswa wena kodwa phela ukuze nguvuse phela lokho umuzi wakini uvuke ngami uyovuswa wena uze nentombi silobole ingene lapha endlini ivusa umuzi izala izingane ukhulu umuzi mina ngeke ngikwazi mina into efanele ngiyenze manje mina uqedela amalobola baba ngishade kuwena
uyizwa lento bakithi uyithatha lento oyikhuluma usuyabhema yini wena ngani awukwazi phela ukuthi usingayikhuluma lonto leyo ukuze ngishonelanga ngithakwana nje ngihleli uvela ubona ukuthi ungangumuntu ikhona nje into ongangenza yona wena enhle kabi yani uyingane wena man into engakhuluma nayo baba omncane bakho ke manje omkhulu bakho ke manje wena usungihlalisa phansi ufuna ungibuke kahle ufuna ungibuke manje ngengawuphakamisa umoya sinqumo le nkulumo efuna ngengawuphakamisa umoya kuzothiwa nje endaweni le nkulumo efuna abantu basendaweni bazothini Thuli yabo nje bangibuye umndeni uzothini Thuli intombi zakho zizothini ufuna ngizondwa abantu la Thuli yabo nje bangibuyile egole nje ngibuyele kona uzolungisa lento so ngizohlala nje nawe isikhathi eside yini oyithanda kakhulu bafo ngestep mama sakho ngoba sufila usithanda manje mfethu lo muntu abana impatho mfethu unayo uthando mfethu unalo lento ekhuluma la kumina ungakwazi ukubiza umndeni wakithi ubiza umndeni wakini utshele ngalento oyishoyo lento ngoba lento oyikhuluma iyihlazo nje angikaze futhi mina ngiyizwe lento phela ngeke phela yonke into ohlelo uyizwe yenzeka enye into phela uyizwa ngoba sayenzeka lo sikhathi kwena uyazi enye into futhi uyazi ukuthi ubaba umndeni wakho baba ukuthi awungazani ongahlangene njengoba ohlelo ubona na ukuthi ekhaya kwakuyimi nawe nobaba nalezo ehlobo lezo ezifika singazi makuthende lezo ehlobo lezo kuphela kodwa umndeni akini mina bengicabanga na ukuthi ngihambe ngiyohlala phakathi nawo ngikhulume naye ngikutshela ukuthi ngicabanga ukwenzani kenzeni yabo lento leyo mina ngizwa lento oyikhulumayo angiyizwa namanje angiyizwa ngisashaya ngonyawo phansi nje angiyizwa yabo ngigqoka usize 4 kodwa mangithi phansi kumele kuzwakala angiyizwa nje lento oyishoyo mina yes phela ufanele ungayizwa kodwa phela mhlawumbe into obungalindele buka nje uyakhumbula mhla kwi-birthday yakho yebo sasihleli sobabili endlini yeah ngafika kuphathela izimbali kuphathela ikhekhe kuphathela iperfume ebizayo le awuyithanda kakhulu yes yabo yayithandwa yimina noma yayithandwa wena yayithanda uwe phela kodwa ngathi nami ngithenge kodwa enye iflavor engiyona le flavor oyisebenzisayo wakuthokozela kwazwa ngiphi ihaq wathi uyabonga meaning yabo so nalapho ngangizama kahle yilanga ngithi ngifuna ukukhuluma ngalo nawe le ndaba ukuthi mhlambe khona into esingaqala sithi siyayintshontsha ubaba ngayazi but ngazama ukuthi ngihloniphe ngahlela ngezaphi yabo but ilanga ngiqala khona nami ngithi ngifuna ukuthi sibinde kahle ngikhulume nawe yabo ngoba utshwala angangiphethe angithi ngifuna ukuphuza ngingena endlini ngidakiwe lobo tshwala lobo bafa yabo ibhodlela ngiliphethe lapho lokho komba ukuthi ibhadi nje lento okhuluma wawufuna ukukhuluma keep isibindi bafa ngifuna keep isibindi kuyokuthi mfethu awona mfethu ngangifisa ukukhuluma naye yabo so ngase ngithi nje angiphuze ukuze ngikhulume naye bayibona nje ngeke ilunga leyonto ingabe mama yonke lento lena ithini kuwena ikunikeza siphi isizathu iyangithusa mina ukuthi ngingahlala nomuntu isikhathi eside kangaka endlini kanti yena umcabangela okunye uyangikhumula ngihlele endlini mina ngihlele endlini nje uyangikhumula ngoba yonke lento angitshela yona mina ngisuke ngifree phela manje kwami lapha la ishop nale camera lishona ngena kulona yela isikhathi esiningi nawe chazi uyabona ukuthi bungawudla umuthi angiphephile sengizizwa ngingaphephile nje bafo mhlambe ungakazi ucawa ukhona mhlambe umunye oke wamtshela ngalento noma uyaqala kumtshela lo daba mfethu ngathini udaba mfethu ke ngalokho belikumina ngaphakathi lingidla ngaphakathi so ikhona lengijongo engeke ngakhuluma nalo ngoba isikhathi esiningi belihleli lingibuza ukuthi mfethu hayi njalo uhleli ukhala ngothulu nabo ngoba lo nsizwe iyona ethe angizama ukuxhumana nawe mfethu kule show yena mhlambe nengangisiza kule show yabo ngase ngiyazama ukunibhalela yabo le nsizwa lona yathe yona alikhizwe engangitshela lona but ingazama ukuthi inginikeze indlela ukuthi ngixhumane mhlambe noThuli manje Mampela usho njalo wathi Mampela kuwo konke lokhu mhlambe kuwena uthini isinqumo sakho sokugcina uthini mhlambe ngabe yonke lento le usazoyicabanga uyibheke noma mhlambe ushaya phansi ngonyawo noma wena uzwa kahle ichilo leli mhlambe ithini into ngisazoyicabanga kahle lento ayikhulumayo ngisazoyicabangisisa kahle angazi nakaphansi umoya mfethu ungayithatheli phezulu ngoba phela lento ayishoyo isihlanganisa imindeni emibili wena usele nobakini mina ngisele nomalume awucabanga ukuthi asho lento mhlambe phambi kwamalume
Malume ngeke kayizwe kahle lento ayisho. Kodwa umalume wakho ngakukhethela ngoba naye umalume wakho egcineni ngiyalale nawe. Injabulo yothando ngakunika umalume wakho. Vele ngeke angini. Manje so Kulele kumina ukuthi mina ngifuna abantu. yeah. Mhlambe Nkosi yami hawu. Ngampela akekho omunye obonayo mhlambe unomuntu usambonile. Hayi okwamanje hayi ngabe ngiqamba manje. Manje bavumisa kanjani ngalomuntu oke wakhipitisa naye senahlukana bekho abanye onabo. Lo muntu sahlukana naye ngoba njengoba ngisho bafu ukuthi yabona emlomeni behlela ukuthula yabo bekithi noma ngilele isikhathi embhedeni ukuthula yabo saxabana nakuthi indaba nje akuloku uthulwani lo yabo ngithi mina ngimazi uthula oqhamuka phela ngikwazi ukumtshela ukuthi ngihalela umala endlini yonke lo nto leyo yabo asaxabana ke thembe sixabana lapha hayi kasuka hayi kathi indaba yakhe ngiyayiyeka yabo so ngase ngibe umuntu ohamba ama club ke ngizithole intombi eclubini afike nazo ke lezo intombi lapha endlini yabo bese ngibumuntu ophila nje ukuthola intombi eclubini ngibuye ngize endlini ngithola intombi eclubini ngibuye ngize endlini manje ngiyabona lento le ayisani phambili mfethu bengalona ibless angifuni ukuzibeka ibless yabo yeah bengispenda yabo mina itafula nje bese bengingcolisa nje itafula ngiyalingcolisa uyazi naye ujikilize lisale lapha endlini itafula ngiyalingcolisa bathengelana ujike belazi ukuthi ngeke balikhuze yini le umuntu ozoshada mina lo senomqondo omncane oyingane hamba nezingane cha phela ngithi manje njengoba manje sihlele kanje sobabili sizowakha ubudlelwano sobabili bese sihlanganisa impilo yabo uma sesisobabili awuphuzi angiphuzi sengishintshile vele nami indaba yokuphuza utshwala ngisayenzi leyo nto leyo so ngifuna wena ube khona intizwe kwami ngibe khona intizwe kwakho yabo sijabulisa ubaba nje bekulethile amagcina asekhaya nje le khona namhlanje basikhuluma kanje uyajabula ngoba sizohlangana nje kanje ingenxa yakhe ngoba baba bengafuni bengeke sihlangane kanje. Hey lento ngisazoyicabangisisa kahle ngoba into engayi-understand ukuthi isinqumo namhlanje usungitshela ukuthi ufuna ukudlela esitsheni sikayihlo usufuna ukuphatha la kade kuphatha uyihlo. Angithi uyazi nje ukuthi inkosi noma mayikhothamile ukuthi kuyokhuphuka inkosana kukhuphuke lesihlo. Khona emakhosini lapha ekhaya. Lapha ekhaya khona emagcekeni amakhosi. Ekhaya phela. Futhi wena uzukuyifanisa nenkosi. Ekhaya phela sebukhosini. Wena awuzukuyifanisa nenkosi awuyona inkosi. Futhi bhuti ngicela ningiyeke kancane ngiyoyicabangisisa lento. Thule. Ungibambelani? Awuthi ungibambelani? Oyicabange kahle lezo. Ngicela ungiyeke. Yeka isandla sami. Ngeke ngikwazi ukusiyeka. Yeka isandla sami. Izwa nje nemfutuma liyasishisa kahle kahle. Ngicela ukuthi uyicabanga lento akunankinga yabo. Ngeke ngifuna ukuhamba nje angisafuna ukuba. Ngiyabonga ngesikhathi sakho mina yabo. Abafana bokuphelezela ngihamba nje uhamba yabo. Nami ngakuphelezela. Bafo hayi. Kodwa nje uthi uqala uhamba nje la kube le daba lethu usulicabangile kahle yazi. Manje bafuzizwa kanjani kuyo yonke lento kodwa uyabona ukuthi ngathi kona mfethu angazi ngathi ngisizwa kanjani kodwa ngoba lento ebengifuna ukuyibhodla ekugcineni ngicine ngikwazi yini ukuyibhodla mfethu kulungile ngithi mhlambe ikhona inqubekela phambili mhlambe uzoba khona ithemba angazi njengoba besho naye ethi mhlambe uzokhuluma nomalume wakhe angazi kuzobonakala mfethu kodwa ngeke ngiyeke ukuqhubeka nokuyilwa lento ngoba ngiyayifuna yenzeke ngizolwa ukuthi yenzeke. Okay. Babukeli beVumani Films sanithanda la nikhona my brother mina ngokubona kwami ngoba ngisuka le kude emazweni ngiyabona kuuthiki yabona yeah uthiki ngokgreen hayi uthiki ngokred noma cross red yabona yeah babukeli sanithanda kakhulu la nikhona sinikhonzile amen.